Ikama ngokubhaka isibongo kaNzaba bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholodwa labetshezi ithuluza ngihambe nalo ngilifice ensimini uqamuqakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga manje ngunogwaja obhaja ikhulule ngumfaka amakhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje ngizokhuluma inkulumo ejulile futhi ebucayi namhlanje le nkulumo mangiyikhuluma futhi vele ngeke ningithande nonke emva kale nkulumo yami vele ngeke ningithande nonke kodwa bakhona bazokuphila ngale nkulumo yami futhi bakhona bazonyanya inkinga akunankinga nonyanyayo ngoba nje fokofo onyanyayo ngizokhuluma indaba yabo bonke abantu abathandana nobulili obufanayo fica indoda iqabule enye indoda ofica umfazi eqabula omunye umfazi ngizokhuluma leyo ndaba ke manje wena onyanyayo futhi ke fokofo ngizongenzani ngoba ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini ugobela wami uNkulunkulu ukhumbuleke angizokhuluma into ofuna ukuyizwa ngizokhuluma into okuyiyo hayi ofuna ukuyizwa isikhathi esiningi izinto ofuna ukuzizwa kuzona into eyiyona ilesuka isuka emazulwini ongangithandi namhlanje ngelinye ilanga uyozangithande ngoba ngikhona namhlanje ngikhona kusasa ngisazoba khona futhi sazoba khona futhi yimi ngololo uma ngiyiqala le ndaba ngicela ukuyiqala kanje emhlabeni asikho isilwane esihlakaniphe njengomuntu asikho umuntu uyena silwane esihlakaniphe kunazo zonke izilwane umuntu ke loyo asikho njwasa abantu ke mase kushiyana futhi ama level kushiyane nezidalwa zethu kushiyane nangendlela abantu abahlonipha ngayo idlozi labo kuhlukane nangendlela abantu abajabulisa ngayo ngoba kukhona ukuthi uhloniphe idlozi lakho kodwa ungakwazi ukulijabulisa libe likujabulisa lona Yesu uyahlonipha kodwa ngoba liyakujabulisa wena uyalijabulisa yini yabona thola ukuthi wena uthanda makumele kujabule wena yabo mase uyakhohlwa ukuthi njengoba likwazi ukuvula kusho ukuthi linamandla yabona bese wena wazi ukuthi emhlabeni nje kufuna kujabule kuyothi mzwana usenkingeni kuyima uthi ake uthi ke ngihlabela abalela imbuzi ngoba usenkingeni lalela ngikufakele ke mina ukuze ugcwale ulenza isilima lelo dluzi lakho olukhumbula ngoba usenkingeni kufana nokuthi ube nomngani mangabe kumnandi unemali uyamkhohlwa umngani wakho yabo mangabe ungesenamali uyamkhumbula umngani wakho
iyanyanyisa leyo nto. Iyanyanyisa leyo nto. Ngegoli mhla ka-10 bangilindile kuyavivwa wonke umuntu lapha eSheraton Hotel abathi sifuna ukumbona ngamehlo King Bhaka simbone kakhulu einkundleni zokuxhumana sesifuna ukumbona ngo-C. Here I am. Futhi ke mawunedatha elincane akulona iphutha lami lelo. Funa ulazi iphutho kweyelam noma kungelona iphutha lami. Ukuthi unedatha elincane angeke ngigijime ngathi ngisidididi mina ngoba ngijaha umuntu onedatha elincane. Wena onedatha elincane xhumana nathi kahle sikusize ube nedatha elikhulu ngoba somavula kuvaliwe. Hayi kodwa ukuthi sesotatazela singaphuzi ngisho namanzi indaba khona ophelelwa yidatha. Kahle wena. Kahle wena. Uthi unedatha elincane njani? Ngizokhuluma ngazo ke madoda ikhokho namhlanje. Eyazeyisi kanje. Hey. Eyazeyisi angibaza abantu abeyisa kanje emhlabeni. Engeke weyise njengalabantu abathandana nobulili obufanayo. Bayeyisa bonke. Ngeke uqophisane nabo ngamazwi. Bayeyisa. Uyabona ke bengabe sikhuluma ngezidalo. Ngiqala inkulumo yami ke manje. Funa ngizwe kahle la ngoba abelungu bayichaza ngoma jeans, bayichaza ngoba what mina ngizokutshela ungqo. Masikhuluma ngezidalwa. Sikhuluma ngabantu bakini abalala, abadlula emhlabeni. Izidalwa. Sebadlula emhlabeni abantu bakini balala izidalwa. Njengoba bedlula abantu emhlabeni, khona abadlula bezingane. Khona abadlula bebadala, khona abadlula bema-teenager, khona abadlula behogogo, khona abadlula bevele behlakaniphile. Njengoba ke sebezidalwa labantu nangale kwethuna. Angazi noma abantu bazongizwa yini. Uyabona angikwenzela isibonelo wena muntu okade wawuhamba izinto. Uyabona bengabe uzothwebula umuntu uthwebule ingane. Ingane ishawe isilwane kuse ishonile bengazi ishoni kanjani. Noma iveliwe noma kube ingozi encane bisiyashona ingane bisiyathwebuleka. Mayisithwebulekile ngoba ingane nasesigodlweni ke bengabe esethwebulekile lo muntu wakhiwa lento yakhiwa yona kodwa kwakhiwa ingane okusho ukuthi kuzoba isona isilwane ngiyavuma kodwa kuzoba isilwane esiyingane. Kuzothi bengabe sesamba nezilwane kuthwetshulwa abantu abadala sambe siganga indlela sona sambe siganga ngoba kwathwetshulwa ingane nasedlozini ayikhulunywa lento kuvele kuthiwa abantu abadala kupheli kanjalo ngiyaqala ukuyikhuluma mina. Bakhona nabancane abashona. Bakhona abashone besaseyiswini. Bakhona abashone befunda isikole. Bakhona abashone sebebadala. Bakhona futhi abashone sebamakhehla nezakwazi. Khona. Futhi kuhlangene. Bakhona abashone kwabantu besilisa. Bakhona abashone kwabantu besifazane. Bakhona futhi abashone bethandana nobulili obufanayo. Bakhona futhi. Umuntu bengabe ezalwa. Angazi noma nizongizwani kodwa mongangizwa okwakho lokho ke phela kulona iphutha lami ukuthi uyaphuza ukuthatha. Yabona? Umuntu bengabe ezalwa makuthiwa nansi ingane iyazalwa. Inhloso yokuzala ingane kusuka kuza omunye walezi dalwa zakho esezimhlabeni usebuya ngalomzimba omusha. Ingakho ingane mayizele kuthiwe le ifana nosibanibani le ifana nosibanibani kusuke kubuya yena loyo owadlula. Kuyenzeka futhi ingane ifane nomuntu ophilayo ingoba lo muntu ophilayo ingane efana naye nalowo muntu khona osashona ofana naye futhi nobabili uwe nalo nangamelo umoya. Mangabe nje umama uzala ingane
leyo ngane nawe mama ni connected kanje uyangamele mase kuba nanesidalwa ke esifika emhlabeni esisebenzisa lo mzimba omncane ngikhuluma ngedlozi la ngokomthetho ngayiqala ke indaba manje ngokomthetho kumele engabe umuntu owashona eyindoda mangabe ezemhlabeni kumele afike in the form of umfana umuntu owashona eyindoda kumele afike in the form of umzimba womfana ngoba le ndoda le ezemhlabeni ivukele kulomfana ozalwayo le ndoda ezemhlabeni uma ngabe kwashona owesifazane ovukele kule ngane ezalwayo kumele kube intombazane ezalwayo ngoba umuntu owakade kuumuntu wesifazane uvukele kulomzimba wesifazane kumele ngabe njalo nje kumele ngabe umfana ufana noyise nomkhulu nobani intombazane kumele ifane nomama nokhulu nobani kumele ngabe njalo mangathiwa hamba ngolayini orati kodwa lenkinga ixabana ngale emazulwini ukhumbuleke mina ugobela wami uNkulunkulu lenkinga ixabana ngale emazulwini kutholakala ukuthi owesifazane noma ugogo ufuna ukuze emhlabeni avela ngezi ngendodakazi ezalwa ingane yakhe avela ngezi ngayo ngoba noma yinini ngokomthetho uma wami bengabe zala udadewethu idlozi eliphezulu kudadewethu kumele kube idlozi elihuma kama futhi ukhulu kulengane okhulu abangene enganeni ngoba beza ngazo emhlabeni ngekeze ngeyakhe ingane ngoba le yakhe isuka izalo yena ngoba ke manje usengalo usadlula uzokuza ngale ngane mangabe kuukuthi le ngane izalwe esekhona kusuke kuugogo ke loyo ongaphezulu kakhulu loyo kodwa mayisedlulile ukhulu ziyadedelana mase kubuyela yena lo sedlu ngoba kusuke kuyingane yakhe ingakho ingane mangabe inogogo inokhulu uyitotosa lo ngasile ekhaya ngoba kusuke sekuyini kusuke kuyila ezophila khona noma esedlulile emhlabeni ayangazi abantu nobazongizwa yini lento ithanda ukuba complicated lento mase confusion yenzeke kanjani yenzeke ngale emazulwini uthola ukuthi ingane eyindoda noma isidalwa esiyindoda sifuna ukuze emhlabeni sivele singezi ngomzimba sivele singezi ngomzimba womuntu wesilisa sivele size ngomzimba kuzala indodakazi kule ndodakazi kanti ikhehla noma umkhulu thizeni usevuka kule ndodakazi ezalwayo akulona iphutha lale ndodakazi ezalwayo akulona iphutha layo ngoba into engenayo icontrol kuyona elikabani iphutha lenzeke edalweni kwasuka indoda ifuna ukuze emhlabeni yavele yeza ngomuntu wesifazane wena ubona umuntu wesifazane kanti lo muntu wesifazane ombonayo ungenwe amakhehla lo muntu wesifazane ombonayo ungenwe amadoda avukelela amadoda ngokuthi kuvuke amadoda iwona azolawula lo mzimba wena uzobona umuntu wesifazane kodwa imizwa nengqondo nokukhuthala konke kuzoba kwendoda elikabaniki iphutha elalo muntu wesifazane ongenwa amadoda noma elamadoda angena umuntu wesifazane ila iqala lapho iconfusion uthola ukuthi umama kumele eze emhlabeni ngendodakazi kumele eze emhlabeni ngengane yendodakazi yakhe avele angakwenzi lokho ugogo avele eze njani avele azokuza emhlabeni avele eze emhlabeni ngendodana ngokuthi indodana ugogo usenza iphutha wenza emhlabeni ngendodana useze emhlabeni ngendodana indodana sezoba yini sezoba ugogo ngisho ikhuluma ngisho ihamba ngisho yenzani ngoba ugogo oze emhlabeni ngendodana mase kuba ukuthi leyonto uzoyiveza kanjani
Yonto ke manje sekwenzekile manje wangenwa yikhehla kwenzekile wangenwa ugogo kodwa uyindoda uzoyiveza kanjani nansi into ezovela ngayo into ezovela ngayo uzothi uyindoda kodwa uzoba ile ndoda le ethi mayikhuluma ngisho ulimi uyalibona lithambile nje ngisho ikhuluma uyalibona lithambile ngisho isenkingeni ithi ngizomtshela uma ngisho yenzani ithi ma kodwa yebo indoda yindaba akulona iphutha layo ugogo oze kuyona omunye kungagcini lapho omunye kwenzekene omunye ngisho imizwa ivele shut down mase kuphakama ethe indoda kuphakame imizwa yalomuntu ongenele kuyena ukuthi iphutha lakhe lokuthi imizwa umuntu ongenele kuyena lo se shut down imizwa kufana noma ushawa istroke mawushawa istroke usuku ushawa isilwane beke sakushaya istroke lafu uhlangothi iprivate part induku ipipi liyafa ngoba kusuka kwenzakalani kusuke kungena isilwane mase siyaphula sikashule imithambo yangapha mase induku iyophazamiseka yesu umuntu uyambona ukuthi yonke into uyakhuluma kodwa for the fact ukuthi kufuhla ngothi kusengene enye into selifileke ipipi la sesishintshile step sekushintshile sometimes nokukhuluma akasakhulumi ngalendlela oyijwayele akasakhulumi ngalendlela oyijwayele ingakho mfowethu ngithi mina abanye uthola ukuthi owashona eyingane ufuna ukuza emhlabeni manje ngoba njengoba ashona eyingane uhlale eyingane edlozini lakhe uhlale eyingane ngoba washona eyingane uhlale eyingane kodwa ile ngane egangayo izokwenzani lengane izovesane ize emhlabeni mayize emhlabeni lo muntu ozongenwa yilo moya washona uyingane uyoba ingane azoyoshona uqale usekhulile ubhudi mdala kodwa ingqondo ayikho nhlobo wangenwa yini wangenwa idlozi lashona liyingane usayingane nanamanje ngoba wangenwa idlozi elashona liyingane omunye wangenwa idlozi elalithanda izindaba mangabe lingenile akazukhulumi kanje izindaba ezingabasiza abantu akufani nami mina ngingena uNkulunkulu olwela abantu angizikhulumi kanje izindaba ezihlukumeza abantu nabangayiqondi ngoba ngingenwe yini ngingenwe mina uNkulunkulu ngasetshenziswa idlozi lami njengezingilosi kum ukuthi ngenzeni mina ngikhulume ngiqekethe ini izinto ezihlukumeza abantu nalapha abantu beno confusion khona ngiqonda ukuthini ngale nkulumo yami ngiqonda ukuthi bonke abazali abanengane ezithandana nobulili obufanayo akulona iphutha labo abazali abaphilayo bangaziblame bathi ubani ngimzele akulona futhi iphutha lengane kanti iphutha labani iphutha lesidalwa esingene enganeni siyazi ke lesidalwa esingene enganeni ukuthi senze iphutha ngokungena kumzimba oronke siyakwazi lokho kodwa sizoxolisa kanjani ngokuthi lengane ke engena indoda kanti intombazane ayivizohlakaniphaka ayivizobake nemali izothi mayithinta into ithinteke ngoba lesidalwa indlela esixolisa ngayo ukuthi mntanami ngangena kumzimba oronke ngibe ngumkhulu wakho ngubaba wakho ngubani ngangena kumzimba oronke kulungileke ngizokukhanyisela azive izovulekala izinto zaleyo ngane angiphathi beke yaba clean kodwa mayizoba yinuku ke ukuba yinuku ibhadi nje ukuba yinuku kodwa mayizoba clean azive zizovuleka izinto zayo why zizovuleka izinto zomuntu othandana nobulili ofana oba ingoba lo moya noma lesidalwa esangena indlela esixolisa ngayo ukuthi mntana wami ngathebeka ngasuke ngeza kwakumele ngize ngomzimba wendoda kodwa ngagcina ngizi bakhona amadlozi esilisa ezemhlabeni aphinde futhi aphile emzimbeni womuntu wesilisa kulemhlabeni ikhulu ingane kube indoda izale yakhumuzi uvuka umuzi bazoxolisa ngokuthi uphumelele ingqinamba ukuthi baxolisa ngoba bayazi ukuthi izingane ngeke usazithola ngoba usuke bathatha lomkhakha ngeke usazithola ke izingane
Angikhulumi ngomuntu ogangayo mina, ngikhuluma ngomuntu mina lento engaphakathi ongeke uzumshintsha, ongeniwe. Ngeke baba. Ngeke azayitholeka ingane. Ngeke azayithola ingane. Lo oqale waba straight, wabuye wajika. Bahlukene kabili. Khona oqala fihle ngoba esabela abantu bangakubo ayiforce enza into angayona. Kuye agcine bona ukuthi ayikho into engizoyenza, angivele ngijube. Usuke ngeni omunye afakwe yilo omunye umoya. Engathi ufaka lo moya kanti vele unama challenges. Uma ngabe mfowethu kuchep umuntu wesifazane wangenwa indoda, ngeke uzukwazi ke lapho ukuthandana nendoda yakho. Nizoxabana nihlukane manje ngoba namadoda nobabili. Nizoxabana. Inqwabi zangoma engizaziyo eyingenwa amadoda, awahlala amadoda kuzona. Ngoba zange namadoda. Awahlala inhloko ngoba yindaba uyayiforce lento ayenzayo. Uyayiforce njengoba engenwa umuntu wesifazane engenwa indoda ingaphakathi azasho nayo ethi ngingenwa amakhehla mina. Lawo makhehla ngingenileke akukhomba lapha ukuthi ufuna uthandane nobulili okufana nobanga ngoba le ndoda ekuwena kunento eyifunayo. Le ndoda ekuwena. Mangabe umuntu wesilisa uthi hawu mina ngangenwa ukhulu, mina ngangenwa uma mfethu ngiyakutshela mina gcwala njengoba uthi wena ungenwe wangenwa ukhulu ngaphakathi kuwena khona lento le ozothi mawukhuluma awungafuni ukuphikiswa. Leli iqinise ngilikhulumayo bafowethu, iqinise limsulwa nakhona ngilikhuluma ngoba ngiyinkosi emhlabeni, ngiyindodana emazulwini. Into akulona iphutha. Uyabona mzali bengabe unengane ethandana nobulili okufanayo, uma ngabe uthi uzosebenzisa ukulwa nayo, uzozakhela ibhadi la ngoba lengane le inesidala esikhulu esikuyona. Esibonayo ukuthi senzeni, esimisela ukwenza noma yini ukuxolisa. Mawulwa nayo ngizoba nenkinga ke kulomuzi. Ngizaba nenkinga ke kulomuzi kina. Kuzohlaphazeka yonke into ngoba sizolwa silwela lengane le esihleli kuyona. Nohamba nibaqede abantu nithi izinto ayilungi kanti ngoba nilwisa lo muntu enihleli naye. Kade bengibuza abanye bethi King Bhaka nangu Ramaphosa lapha ya kuphuma umbiko othi yes kumele kukhona okurongo kwenzeka ngephalaphala. King Bhaka khona ivideo yangomhla ka5 April owashaya kuyo unyawo owawushaya wathi uRamaphosa uzolithatha ihlandla lesibili njengoba kushube kanje engarizana noma yinini usazolithatha King Bhaka ihlandla lesibili. Lalela ngikutsheleke mina lapha ungazi ngithi mina kuwena angisoze ngayikhuluma into engayazi. Ngasho futhi leyo video ngathi kusazodlalwa ipolitiki. Ngasho lokho kwenzakala njengamanje kudlalwa ipolitiki. Into ebalekile umphelandaba into ebalekile. Umphelandaba uninike ulapha ya ngomhla ka 16 bani kubheka le akulindwe ke makubuywa lapho kodwa ngisoze mina ngakhuluma into engingayazi kodwa into enginesho ngeke aqede ihlandla lesibili. Ngeke aqede ihlandla lesibili. Le iyo lento futhi le phalaphala ezomdudula seyihlangene nezinye eyozimkhiphe. Kodwa wona cha namanje ngisamile emazweni ami ngawasho. Angena ke lo muntu ovela jike ngoba ngisuke ngingakhuluma into esuka la. Yes, yona ipolitiki indlela edlalwa ngayo irough, it's a dirty and dangerous game. Yabo mina la politiki ke ngifavela kahle mina iKZN noma ubani oqhame iKZN athi ngiyafuna nami ukuba upresident deep down njengomuntu njengecitizen ngiyamsupporta leyo muntu. Kodwa anginayo icontrol yaka spiritual. Makumbiko uthi kuzoba nje angikwazi ke mina ukushintsha njengoKing Bhaka. Kodwa into emnandi uyabona mawugijima irace baningi abantu osuke nawe usuyivizile ukuthi unamandla angakanani usubonakala usuke futhi uzothi ngelinye ilanga ubhekeleleke ngokwazi uchawu nepower ngempela. So ngiyakujabulela futhi ngiyakuthokozela. Yabo ipolitiki angifuni ukuyikhuluma kodwa into engineshow yayo ukuthi mase kuthiwe emazulwini ayijiki yonke. Yabo ngabe kuyaqala ukuthi kuthiwe ngitshelwe into kwase kuthiwa ayenzakalanga
hayi ngabe kuyaqala futhi ngake ngihambe nje ngiyohlala edamini lami isonto lonke ngake nginyamalale kancane la ngaze ngibuye mhlambe after 2 weeks sengizogoqa ukuthi hey kwasuke kwenzeka u1 no2 no3 yangalunga hayi suka mina ngazi ngikhuluma into engeyona mase kuthiwe ukuthi angikakaze ngimngaka namhlanje nginaleminyaka enginayo yabona angikakaze nje yabo King Bhaka uzo resign yini ngeke ayenze leyo nto ngeke ayenze leyo nto uresign kodwa ke abadlali ipolitiki abayidlaleke thina sinopolitiki thina sibheka imphumela kusadlala umlabalaba awubonga isikhumala hayi wenkunzi kusadlalwa umlabalaba so mina ke njengokhinga ngudlala umlabalaba buka nje into sensitive engiyikhulumayo namhlanje wemadoda ngicela ukunitshela mina uyabona ambani kulabantu abayizangoma nabaziyinyanga niyobabuza kahle ukuthi kwenzakalani baningi abangenwe ogogo ubabuze deep down umfica umuntu ekhuluma indoda itawo makhosi ubone ukuthi ayingeke ngampela uqinisile ungena ugogo kodwa lo gogo omngenileke beke wamlalela into azokwenzela yona inkulu kakhulu into azokwenzela yona ngoba naye njengoba sengenile nje la uyarealize ukuthi bekumele ngingene umkhulu kodwa kwangena mina ngoba imini obenamandla phezulu kwalomzimba ngangena okay ke angimjabuliseke umzukulu wami uzoyizwa into ezokwenzeka so nje ngiyanxusa abandla wonke amakhaya ukuthi kungaloku kuliwa ngoba ungayilwi into ozuyishintsha ungayilwi baba yini bafethu nginithanda uri number yami 0798130260 bengithe ngizophinde ngiqwashise ke manje ukuthi uma ingane yakho ihlaselwa amadimoni ungayivikela kanjani ingane yakho ukuthi ingahlaselwa amadimoni cha ngiyacela one wonke umuntu akabe nawo makhandakhanda wonke umuntu nje akabe nawo ngoba kumakhandakhanda sesinani group ekuthi nje esontweni mina ngiyasebenza mina ngilali ke mina angilali ngisuke ngiyavuka ngo12 wonke umuntu onamakhandakhanda ngiyabacela ngithi namhlanje ngicela ningalali siyasebenza ngabatshela abantu ngathi mawuthola makhandakhanda awuthengi product awuthengi uhambo ipower yabo nje manje umuntu onomakhandakhanda le khona kade elwa nengane yakhe ngeke asalwa naye ngoba akuyona intando yayo kodwa lesidalwa ke esingene kulomzimba kumele kusetshenzwe ngaso ke manje leli khaya libusiseke ngoba sithe ukuphazamisa alibusiseke hayi kodwa ukulwa awulwi nento engalwi mina ngaqeqesha kanjalo mina ngiba uKing Bhaka kwathiwa awulwi nento engalwi and ngampela futhi awulwi nento engalwi and ngampela futhi awulwi amanye amadoda azafihle amanye thola ukuthi umuntu unonkosikazi uqedile kodwa ngoba ungenwe idlozi lomuntu wesifazane anyenye aye emahotela masulandela emahotela uselele nobulili obufana nobakhe hawu unonkosikazi nezingane hayi ungenwe isalukwazi uyabo ungenwe isalukwazi awu umakoti uganile nangu usebhizi nomunye umuntu wesifazane yini ungenwe yikhehla hawu umakhosi uyasilapha nangu usebhizi umakhosi ubhizi namathwasa esifazane kwenzekeni makhosi hayi wangenwa amadoda ihamba kanjalo igama kuBhaka isibongo wanza abathi inkampile bathi ngibuye bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ngingwele phoqa imiza abafokazana ngotholi lodwa lametshiselelela ngisho ithuluza ngihlambi nakulifica entimi uqaba uqakile kuzoshuba kusangezeke noma yini ngomafavu ke njengedanga abane ngunogwajobhajwa ikhulule kufoka amakhandakhanda mina mfethu ngindlonhle namakhanda amabili elesithathele nkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje baba yini